Podcast affirmation, back with a bang. After sonke lesikhathi yazi ngibe sikule season yama-elections ngicabanga ukuthi adlulile ama-elections manje impilo isibuyele isibuyele esijwayelekile kodwa siyazi futhi ukuthi kusahlanganiswa lento yama-coalition government ukhetho engabe kodwa kuyozwakala. Size Plus is my name, by the way. This is a podcast affirmation. Today sivakashelwe uSiya Sound uSiya Msomi unomdala esikhuluma ngoSiya-ke sikhuluma nge-South NPS. Sasibiza nge-NPS sibizwa South Coast kodwa ngi-understand abantu ama-plate ashintshile manje kunobani KZN something ZN but-ke sivakashela uSiya siyambingelele after a long time, my brother. Ngiyaphila bekunjani? Ngiyaphilela. Fine. Awucomplain. Angicomplain. Usuwengathi kanzile Push-Up-Steel. Usenabo-10 ngibamba i-traffic masesingena. Kodwa ukuhambe kahle. Kuthi ubugijima-ke usuyenga-10 wafika ngabo-11:15. Angizamile. Hayi abantu ama-speed traps alapha boya bo-Push-Up-Steel obubuya ayiking. Sokuthi abafethu siyabazi sicimeza sihlupha. Injalo nje wayesilosinana esemsiya namhlanje kwi-podcast affirmation wayazi ngidumezulu lomcimbi ehlelo uSiya bathi off-ramp, but before sifike lapho kwi-off-ramp ngoba amabombo abheke ePush-Up-Steel and lama-events lawa I think three or 4 7 esephelele ngama-event esinawo e-off-ramp. 7. But anyway, sisazongena kuma-details. uSiya abaningi bamazi nge-Ugu Jazz Festival, bamazi ngezinto ey'ningi ezenzeka ePush-Up-Steel. uSiya-ke iyona gate buya ePush-Up-Steel. Bafuna ukwenza into zakho zikuhlanganele ePush-Up-Steel. We talk to uSiya, uyazi eThekwini bakhona abantu bakhona, uyazi ko-Richards Bay bakhona abantu bakhona futhi. But ePush-Up-Steel kune-show kufanele ushaya isalute uSiya. Siya asikhulume mfethu. Kade wayeqala le ndaba yama-events. Ilife yakho le yama-events. Engibizele yona, futhi babizele ukhona ngibizele khona kuyona le. Awumtshele nje Siya ekhaya uthi ufundile kwi-Olet belibuza wathi waqala ngokuthini? Yaqala i-Olet bathatha le time bangifaka bathi ahambe ngiyoba i-accountant. Shawa i-maths ngagcina sengiyile-lecturer. Ngaqeda khona. Wabe lecturer e-TVET College eSayid. Hayi bo. Ngaqala khona ngabona hayi passion yami ayikho la. Passion yami ila kuma-events ngase ngiyaphuma. Wangena kuma-events ngakhiwa insizwa ngisazozisa ukuthi ubani ezangapha. Ngagcina sengikwazi ukuba ngidlule kube manje. Hayi ulecturer lapha. I-accounting business management ne-computer. Ifundo ebaluleke wayeshiya wathi ufuna ukungena kuma-events ungalali ebusuku. Ngabona ukuthi hayi le iyangixaka kakhulu. Mina ngifuna isound, ngifuna ukubona abantu bejabulile. Ngiqhamuka nama-solutions amaningi abantu bakwazi ukujabula kahle. So uyiqale kuphi? Uyiqale ngakhona vele ePush-Up-Steel or uke wahlala mhlawumbe ey'ndaweni ebhizi khona kule nto like oThekwini? Futhi ngiqale ngisafunda e-Edward College ngifundela ukuthisha. La ngaqala khona abantu kwi-committee adila nama-events senza wona ngenza into zakwa-sports. So let's when I fell in love with it. So much ngisabenza ngaqala khona ngathela ngithi ngi-lecturation ngibe ngenza ama-events ngama-weekend. Ngiya-lecture ngi-lecture phakathi nesonto nge-weekend dlala nama-students ami ebomnandini. Yazi ngicabanga ukuthi evarsity, yazi ngitshele something. Ema-varsity or tertiary institution yenza sure ukuthi uyayembandakanya kube khona ezinye zezinto ozenzayo ngoba you'll never know uqhamuka ne-degree ethinta accounting and stuff but ugcina usuhlela ama-events. Hayi ngempela nasezwayilokho nje ukuthi ngiyibandakanye entweni kanti i-passion yami izoqala lapho ukuthi ikhule kahle. And then edladleni bagrey ngaleyo. Ithemba laqala ilanga lwiza kufanele umuntu nje othi nje uyafanele ube ne-qualification ufundisa. Alaqala ngayiqonda. And phela kuqale bese sikhuluma ivar kushawa ngalezi zinto zokuthi kufanele ube uthisha ube yiphoyisa ube yini kudala bakunaleso simo esijalo, you understand? Kube njalo nabona ngithi uma ube ngcono be-understand kodwa ubaba ukuthi ngidlale ngemali yakhe safunda. Yayibona leyo nto. But-ke Siya i-entertainment yase-Push-Up-Steel I think isezandleni zakho. I must be honest. Izinto zaqala zenzeke ePush-Up-Steel. Waqala waflyisa iflag lase-Push-Up-Steel phezulu.
As-fast forward siye la o-jazz, uhlanganisa o-jazz or nemicimbi nje osuke wayenza e-Port Shepstone because uSiya Sound, bekukhulunywa uSiya Sound ngivele ngicabange nje imicimbi eminingi eyenzeka e-Port Shepstone and igama elifikayo all the time igama likaSiya Sound. Hayi iqiniso lelo mfethu. Qale kanjalo nje. I-Shepstone iziqala ibe kwi-map kakhulu. Iqalwe yithina ukuthi sikwazi ukuthi sihlele ku-Jazz Festival. But angikusho nje ukuthi umuntu owasifaka engaboni ukuthi uyasikhulisa uyena umduco eSouth Africa. Yeah. Ubuyena wathi uma iqala ngale kwathiwa uba udala abantu wahlehla ngase khona khona abangangena. Sangena sayibamba kusukela lapho. Sangena lisenzo o-jazz ithe sayenza sabiza umasipala simatatiyes wenzela ifestival yakhona. Suka lapho sana ukunquma nakumthatha ngoba abantu besibone ku-Jazz Festival. So nje singingasho nje ngikuvumele ukuthi ama-events aqalwe thina e-South Coast and namanje noma sesiwenza behind the scenes kodwa inkinga eningi ikhuliswe yithina. So negcina nikaphakela nabo umthatha Yebo. nabo batatiyela. Thatha senza no-PK uqale native event yakho yaqala thina nayo-PK. Ngacela simyekele yona sangena nasematatiyela sasikhona nasemnquma. U-PK yena yedwa. The late Ismail Soul, rest in peace. Yeah. Samaka u-PK. Samaka sajama saphatha kakhulu kwensengasekho. Omunye abafowethu sikwazi ubakhomba ukuthi sibakhulisile. Wagcina usugxile nayo i-sound Siya. Tell me more. I-sound-ke ngabona ukuthi noma siwenza ama-events but kune-gap ngoba ubheka i-supply chain ama-events ungaba even coordinator but ufuna equipment out. So thina sasifuna ukwenza phakathi kwethu ukuthi asi-coordinator events kune-section enza ama-events but asibe stronger kuma-logistics no-technical. Saqala ngo-sound, that's why sabona uSiya Sound because kwakuyi-sound. Saqala nge-sound, saqala ama-AVs, senza ama-tent kuya phezulu. But siyawuvela ucabanga ukuthi nje sokuzoqala nge-sound just isikhalini leti idinga ucash i-cash wena uqala zonke lezi zinto ngoba wena siyayixhosa enkulu ukuthi i-motivate-ke nomfana omncane laphana ekhaya uthi mina ngibuyela kubhutsiya or kubaba umsomi ukuze nami impilo yami ishayipeke. Ungamdidisi kube sengathi bavele wakhamuka i-sound nje. Kwenzakalani ukuze kube le-sound? Yilo wayisacrifice mhlawumbe. Azange sizo. Ngoba kunesikhathi la umuntu wangena ey'kweletini ngisayilekthara ngihamba ngestallion esasinemibala emithathu. Istallion yasibonakala izayikhathi uyilecthara kodwa hamba ngestallion awunayo imali. So kwangibizela ukuthi ngisacrifice okuningi ukuthi ngisiqale ngithenge isamba ipika ngambili ngeke babiza ama-brand akhona nginalutho. So-ke ngingasho ukuthi uma unakho une-sacrifice okunye ukuze kulungule mina ngabulala injabulo yami ukuze ngikwazi ukuthi ngiqale kancane. Mhlawumbe uthole ukuthi isikhathi le foni enhle ebizayo uyayidedela i-profit uyishaye lapho bese uyiphathela upopopo uyayigcina kunjalo nje. Or imoto for the particular matter. Nasemarenke angidayisa ama-CD emarenke. Yeah. Ungangena ko-Shepstone uyofika komzimkhulu lokhu uhamba omzinto ngangifika mina ngidayisa ama-CD ngesomateksi ama-CD. Ingakho mina ngenza u-Shepstone. Ngena ngiphume ngala ngoba osomateksi nalokudlela bayangazi ngidayisa ama-CD ukuze ngikwazi ukuthi uqhubeke impilo. Kodwa ngibekile ekuthanda ukuthi ngidayisa ama-CDs emarenke. So waqala uba entrepreneur. Ngaqala ngasizwa khona ukuthi ngizalwe emndenini umama wenogogo wedlala ufafi la ePlaza. So-ke unaleyo nsila yokuthi kufanele thina sinani lento yokudayisa. So ngakufunda nabantu engayidonsa kakhulu uma hayi ba impilo phatha. By the way, sivakashele uSiya Msomi mina ngimazi ngoSiya Sound. Usibarwa. Ngimazi ngoSiya Sound. Usivakashele namhlanje siwakhona le ePort Shepstone uzositshela ngey'nto ezenziwa khona. Ngiyazi ukuthi ngoJune sasivamisela kwi-Jazz Festival siyathi. But izinto zashintsha manje sesikhuluma ngezinto izinto bathi off-ramp. Uzosichazela uSiya ukuthi isho ukuthini ne-off-ramp. By the way, Nelly-ke this episode is probably brought to you by iSiya Sound or off-ramp experience. Ngibeka kahle. Njengabubone nje it's because uSiya uthi hey asikwazi ukuhlala ngaphandle asikwazi ukuphusha lento without i-podcast affirmation. You can do the same. By the way, sizoyishaya iy'namba zethu la uzosithola khona usidinga usithole khona. Kubaluleke ngani na ngoba ufanele ufikelele kubantu bashaya i-event zakho kube nabantu abawuthengi. Uyabona? Yabona le yasePort Shepstone without a doubt izobe packed.
I can tell you now, rain or shine, kuzobe kufiwa kodwa ngibuze ngama-event organizer osiya, I will tell you more. If udoubt, ungifonele. Ungifonele. Podcast Affirmation siya, ngicabanga ukuthi akedlule mfethu sibheke ngazi impilo yasePort Shepstone uyithathile ngobumnandi, iyenzeka ngobumnandi, simnandi bese iPort Shepstone siya. Bewasho la siya, ngizokutshela something and abantu ababuye bangayinaki. Yazi ukudriver uthi ngisashaya nje u2 hours emgwaqweni noma 1.5 hours emgwaqweni kuyaphilisa kwangona kakhulu. Uthatha abantu bathathayo osondelene nabo or even uwedwa nokushaya umculo, kodwa I would suggest ukuthi thola abantu emotweni ingcwala, thola amathikithi, usazitshela siya uthathola kanjani amathikithi, ushaya imoto yePort Shepstone uzokubona kuyaphilisa, istress siyaphela. Understand? Off-ramp siya kakhulu manje ngikudedele usitshela kakhulu ngale event enihlela ePort Shepstone sokwesiwele igama your friend i-concept i-idea yaqala unyaka wa-20 mangaphazami, it was after u-2016 nakhona iqala nje idea ukuthi I realize ukuthi off-ramp bachaza ukuthini, realize no come ne-concept ezokwazi ukuthi ibe ne-sense, ukwazi ukuthi ingabi based kakhulu ePort Shepstone, kwi-concept ongakwazi ukuyithathe uyise noma eWestern Cape, eGauteng noma ikuphi, because in life kubhizi, uyabona ibhizinesi kuma yona ama-election kuyaphithizela, so sonke singasidinga isikhathi sokuthi siphumule, and we came up with this concept ukuthi asike sibe nento ehlukile ukuthi uma udriver before you drive at 120 or 180 kilometers per hour umuntu usurong, kodwa usuku off-ramp that's where usushintsha usufuna ukwehlisa speed drive ngabo 80 ngabo 60 usufuna ukuphumula. So thina concept ayibe khona sikwazi address leso sikhathi sokuphumula ukuthi you can off-ramp and change, and sine program la masiqala nje kufanele kube khona befundisa abaningi from all over the province bezofika bakhuleke for free. Siya off-ramp manje sibuyisa uNkulunkulu entweni yethu ukuthi iqale kahle. So that's why some activities are 7 maningi. It's not only about artists. That's why I said in off-ramp it's about experience. It's about also off-ramp the experience it is depending on ufuna yini ngalezo sikhathi. So hence nama programs are 7 azo accommodate isidingo lesidingo somuntu ukuthi mina ngaba umuntu okholwayo kodwa ngingaya kwiGalatina but angifuni ukuya kwi-block party. Athi omunye cha mina ngiyadoba kuphela ngifuna usathane mina yabona nje ziyabuya ngifuna ukuba khona ngaba khona omoya. Athi omunye ngiyadoba ngifuna ukuyohlangana ngisuke eThekwini nje nami ngihambe ngiyodoba nabadobi babathini basa coast. So often it's about that, it's about experience line nokurelax and ukuthatha izinto kahle. No siyayazwa and futhi into engichazayo ngePort Shepstone more of a tourist destinations. Iziphi indawo ezimnandi nje ngaphandle bese ngifikile kwi-off-ramp kwaphela ngeke ziwe 24 hours kuzothi mhlambe during the day ngingazi ukuthi okay khona engikhumbulayo enofishi omnandi sekukhuphuzela njengoba nabomagate nabo la kuna indawo kuthiwa iKwaXolo Caves ngaphansi kwaseRenkweni kube khona ama-Oribi Gorge okwenziwa ziplining zonke lezo zinto. So ke njengoba uprogram o7 iyakuvumela as a tourist ukuthi ufike South Coast for 7 days. Ngoba phela i-tourist ukuze sibone ama-spin-off kahle kufanele ilale. So ngeke ube tourist ufike ekuseni uhambe ntambama. So that's why spread over 7 days. Uma ufika uzofika on Sunday mhla 23 kuzoba khona i-soccer tournament. Sinenhlanhla ukuthi-ke ama-team amaningi adlale kahle ke-weekend ngeke ngiwabizi kakhulu. So zama ukuthiwa ama-scouts akhona ukuthi afike azobheka. Athi omunye umuntu ekhaya savelele Pirates. Manje 2-1 nje nawo ubambeke ekugcineni kodwa into esiyenza ibe enkulu. So ke soba sine-soccer tournament nakhona kodwa ihlanganisa ama-team omasipala basogwini ngama-winners akhona. Izobe ngomhla 23 which is a Sunday. So umthanda ibhola uyafika Sunday uzobuka ibhola then bese bakhona ama-exhibition games esowaconfirma nama-KZN teams. Ngeke ngiwasho ngamagama ngoba bese abanye basabhiza ama-playoffs. So once baphela lokho sokwazi ukubona ukuthi leya team yakwazi ukungena nayo. Bese siba ne-fishing competition as I've said ukuthi kwi-South Coast idume nge-Sardine Festival uphuma kuthiwa
intsotswane zise-Port St John manje ziyanyuka sezingakuthini. So-ke abantu amadobayo bazobe bebaningi kabi. So-ke izosiza nakhona ukuthi nalabanye abaphuma kwezinye iy'nhlanga bakwazi ukuthi bazo-enjoya kuba badobe kube khona i-competition ezoba khona emagate piye uwinwe ku-celebrate kube khona ama-artists khona. On the same day sobe sinenkonzo. Inkonzo ngeke kube i-gospel festival, hence sifuna ama-artist azokwazi ukwehlisa umoya oyingcwele asinikeze amandla ukuthi sikwazi ukuqhubeka ne-program. So-ke kube khona abafundisi abaningi base-Bokbeli province nabangane nabaculi oThambile Sisithabile waseSwazini kanye noMpume Mthweni waseGoli uzobe khona naye nabanye abaculi esazoqhubeka lokho sibasho. Akuyona-ke i-festival leyo ngesonto, inkonzo sizokhonza bese ukuthi ngolesine sine-Galadina uzobe kumhla ka-27 soba ubuso khoza ephefuma naye. Sifuna sinaye sonde njengobhuti bethu omdala sondele naye abantu bazombuka-ke yakhokhwa-ke lapho uzowasho ama-prize eceleni. Bese bakhona i-comedian ubhuti Felix Babuhlophe naye uzobe khona kanye noSiboda Poet. IGaladina-ke leya enzobe sikhona-ke sizoba siyadinga benikhona. Sifuna-ke uhulumeni ozobe usukhona ngaso isikhathi na uyobukhona ngoba kufanele uzoziveza abantu. So ingakho-ke i-Ofrem sithi ibusiwe kulo nyaka ngoba izoba i-program enkulu lapho kuzobe sesobona abaphathi abasha be-province yokuqala. So-ke ngiyalidinga ngibe khona noma kanjani ngiyalidinga ngibe khona lapho nabalaleli ungakwazi utshela lo mphathi wethu la uNtuthuko la uzosithatha sibeke uLesihlanu-ke lo phathi ngeke ngisho lo gama ukuthi babani kodwa-ke kuzobe i-youth kakhulu. It's a program that is youth driven. Khona-ke nabaculi oZinqumalo. Ngiyambona usefikile lo Zinqumalo. Inkinga ntombazana. Kube khona uGoldmax, kube khona uFunky Cula. Baningi kakhulu. Baloyo Happy Girl angabe khona. Ukhona Happy Girl ukhona. Uprofessor ukhona. Professor simthathe njenge-legend yethu ngakusasa. Njenge-legend ngakusasa. But ukhona. Wasekhaya lo-professor. Wasekhaya professor. Nje. WeBigel ngoLesihlanu uyi-youth bathi uphusha kakhulu. Then bese kunabanye abaculi abaningi be-province bazobuya khona. Bese ukuthi ngawo uLesihlanu ngiyafisa ukuthi bese niya kule ndawo kade zethu zama-tourist. Kune-hiking ekhona, hiking competition. Naso ama-guest ethu azobelele kuleni amahhotela bese beyasuka-ke nani bafowethu ngajabula sihambe siyo-hika siye kwaXolo Caves. Abanye bazobeya e-Happy Coach ngoba siyichitha that experience ukuthi angabi music asine-activities amaningi asiwenzayo. Ngithi ngibuyele emuva nje sengiyazi kodwa nge-project siyazi yonke i-project noma ungeke uziyiqede obe inkulu isakhozi kodwa umningi kuzobe sesikwazi ukuthi kuzobe sekwazi ukuthi kwenzeke because zama ukurevive i-economy yaleya ndawo. Bese ukuthi-ke ngomgqibelo-ke hhayi-ke music festival lapho ushaya isicathulo beyoze useke khona bala kukhona umthunzi kuthiwa izwa imithandazo noGabza benza noGabza leya track kube khona u-Amos kube khona noMfundo Mo. Ngiyambona uMfundo Mo Ngcobo kodwa uthini noMfundo Mo ungangishiyi baba boze kakhulu ungaya Bondli inja kakhulu la kubonakala lapha. Kumele ngimthathe no-RK wethu. Ithande lapha ngibona. Ithande lapha ngibona. Bese bakhona ubuye umculo-ke esafa siqede nawo wasebudlulile ukhetho. Ubekade e-align i-political party. Kodwa abantu bamfuna. Ubhuti wethu omdala bebakhona ngokujazz. Ngeke ngisho manje basikaqede izinto zethu. Kodwa nje abalaleli fosho bambona ubani ngisho. Ngabe lizoba ne-hour lakhe. Once aqeda naye hayi sesiyicompletile i-event. Kuzoba ne-hour nje azoshaya. Sizomcelebrate as i-artist ekwazile ukuthi senze ukujazz sisebenze kahle kakhulu naye. And iyathandwa siye epolitiki. Ngababala bawu-3. I think bekungayena ubani Seleselot bani lo Seleselot. Kodwa ubani wesibili but uRingo Madlingozi. Ngibekujwayele ukumbona ePost kakhulu. uRingo owesithathu no angimiyeka wesithathu but leyo 2
ngathi omunye wabo ne. omunye wabo. Why ngicabanga nomjida wokuqala ukuthi igama lakhe liyangishaya kancane. Usisela yelo selo. Exactly lelo gama. Ngike ngafika ePortshepstone ngambona the other time, I think wawushaya uGujez. uRingo uyashaya uRingo. Umthwepu uRingo yabona lento sometimes uyafisa ukuthi ufuna ukumfeatureisha uRingo. If it's Ringo, I'm praying, I'm putting my fingers crossed ukuthi kube uyena because ngingashare everything. Ngiyawuthanda umculo kaRingo kakhulu. But ke kabi se under wraps, it's fine. Yeah. I'll live with that. Ungasilandela kwinkundleni zokuxhumana laphana Facebook page yethu ngicela nje usilandele because siya-update ngaso sonke indaba ezenzakalayo ezweni sakhile. Yabona nje le ama-elections kudala sayiqala kuney'tori ey'ningi ey'khuluma ngama-elections sokutshela futhi ukuthi beyihlangene i-coalition government bese ihlangene because i-interest yethu noma si-all over but iqala la ekhaya e-KZN bathi proximity counts. So nathi si-worried ukuthi kwenzakalani e-KZN, sizokutshela futhi sizokwazisa via i-page lethu. Kanti noSiya futhi ekugcineni uzoba ne-message esiyikhiphayo ezoba ikulona futhi lelo page futhi ungasilandela laphana ku-YouTube. Siyasondela kancane but nje bowulaphana ku-YouTube ulike, usubscribe, wenze sure ukuthi uyalike, uyasubscribe because sifuna ukukubona, we wanna see you. So wenze kanjalo. Sakhuluma naye uSiya usitshela nge-off-ramp umcimbi lo hayi sobe sikhona. Ungakhohlwa usilandela ey'nkundleni zokuxhumana. Uzosithola laphana kwi-Facebook page yethu. Facebook page yethu i-Podcast Affirmation. Usilandele laphana, ulandele ney'ndaba esiyibhalayo, wenze sure futhi ukuthi bekwenzeka something ngakini endaweni yangakini ungasikhohlwa, usithumelele something sokwenza sure thina ukuthi siyayipublisha abantu bayibone because lokho kubalulekile. And abantu abaningi baphumile kakhulu kwi-print, sesiyithemba labantu kala digital. Yenza sure-ke ukuthi uyasithinta, sikufakela izinto instantly. Angeke sadingeka manje ukuthi ulale uvuke ukuze ubone something. Izinto ezishintshile bafethu, let's move with times. Laphana-ke kwi-YouTube uzosithola futhi ulike, usubscribe kwi-YouTube emaphejini ethu. Kubaluleke kakhulu because senze sure ukuthi we are this one big family, siyi-family eyodwa neSiya Sound nge-off-ramp eyenzeka. uSiya akathandi ukuthi i-off-ramp, balushaye yonke off-ramp experience. So ufuna uyiqede kanjalo off-ramp experience, and then is the talk of the town. Uyaqala ne-promotional material kuhamba ukhipha ama-t-shirt phela siwabone sigqoke izinto zako off-ramp. Sekhona siyatholakala nje sizowaletha e-studio. Kukhona okunye esifike nakho ikhafu neqobo khona khona ney'moto zikhona sezibrendiwe makhanje nje singanamba ngayo off-ramp waphela sesishadile akusekho kuyo. Yeah, but umtshelane umuntu nge-weather mbethu. Ngiyazi i-weather yasePortshepstone, angikhona umuntu ozobhayiza njengomunye unyaka. Ngiyakhumbula nabantu bepolitiki laba organize ekhona, ngikhumbula wakhona uFloyd Shivambu. I'm not name dropping, but was there. Sasihamba noXabsi Mngadi obekhona la ubandani Siya. I think ukuthi baxwayisa abantu nge-weather ukuthi uJune manje. No, sizwe i-off-ramp experience ishintshile kakhulu ngoba esiqala unyaka odlula abakade bekhona la Steve bajabule kakhulu ngoba it's an outdoor event but ihlukile. Sine-dome enkulu ethatha abantu nje abangu-7,000 idili by 100. So i-precinct yonke kukhona i-dome bese bakhona indawo la kuba khona amagazini, khona ama-stretch tent. So-ke liyanetha late yabakhuleka abantu, uyafika wena wonke umuntu uyi-VIP off-ramp experience. Bayibonile last year bathuka abantu, it's a huge dome, wonke umuntu uzongena ngaphakathi, ofuna ukuhlala ngaphandle akwazi ukuhlala. So nje akufani nama-festivals esiwajwayele. Sishintshile ukuthi siyenze ngendlela ukuthi uyafika uphathi cooler box, uyafika yonke into ingaphakathi ngama-prices reasonable. So awunankinga nje, awunankinga. Ufika ugqokile, ugqoke itilaka elimhlophe, ufika ungene uphuma lemhlophe, uphume limnyama. Sikunesidingo ukuthi usabe weather, linetha linganethi
sizobe sisecured. Kuzobe kumnandi. Mnandi kakhulu. That is an experience esikhuluma ngayo. It's an experience ukuthi siyasuka from traditional ways of doing things. What usho ukuthi indlela yokuxhumana isila. So nathi-ke sishintshile ukuthi umuntu ofuna kwe-event akafuni ukuphazamiseka, akafuni umuntu abe kwi-traffic, akafuni umuntu one-buying power ophazamiseka. So nathi-ke that no, let's make sure ukuthi abantu baya-enjoy beqhamuke ne-experience ehlukile. So last day. So siyasithi nge-traffic, because enye into ngiyazi i-traffic nayo imnandi. Ukuba lihamba nje kwe-traffic kuyaye kube mnandi. Kodwa sithini ukuyi-minimize indaba ye-traffic? Kwi-traffic sikahle sinamatekisi asebenza nawo. So ngapha uyapaka within the venue, uphinde futhi upake la ngaphandle kwe-venue. Ikhona i-parking space enkulu kakhulu. So i-traffic ngeke ize ibe khona ngoba asikho lesiphithiphithi sesibalekelayo. Abantu abaningi abasayi ama-event ngenxa ye-congestion inconvenience. So thina siprovide leyo solution manje ukuthi iya kwi-event ube in and out. Ungaphazamiseki. Ngiyacabanga bezofuna ukuhamba. Sovimbekile usunjalo futhi ayikho leyo. No, ayikho lona. Even ama-performance times ethu mase siwa-pronounce uzobona ukuthi ngeke ulinde kushaya ko-1 ekuseni ulinde uzinqumana. Izinqumana ngahlala ngo-8. Ngahlala ngo-8 because abantu abafuni ukuphazama. Bonke khona abantu abulala ngabo-12. So sinikeza opportunity yalo bantu babone bonke ama-artist abawadingayo kahle. Bangaze balinde kuze kuse cha. So ungcono usheshe ufike Push Up Steam. Usheshe ufike u-enjoy uhlale ugqoke kakhulu uphuzayo yonke into ngaphakathi. Uyi-VIP wonke umuntu uyi-VIP. So wonke lama-events azobe kusame vein. Hayi wonke from igala dinner kuyoze kube i-music festival akwi-venue eyodwa within precinct eyodwa ukusoze leisure nesokha nayo weekend before. But now amanye sizamile ukuthi what is centralized abe within Ugu but not kwi-vicinity there. Ase-right indaba yamanzi. Amanzi right. Ase-right. Asikesobona. Ngcono besingeseka lesikhuluma nesiyamsobo isiyasaba. Isakhona isiyasaba nje. Siyasaba phela ikhehla ngeliye ndawo but lona elaza local sounds no offering. So lihlalele lona ikhehla lo. Alindawo. Alixi. No, I think usizela nendaba ezimnandi bethu siphuma kuma-elections siphuma emidlalweni webhola oshiya abantu abaningi bengekho happy ukuwina kwebhakabhaka. Hayi but-ke hayi awubanga mnandi lezo indaba kodwa impilo iyaqhubeka-ke ngithi vele iyaqhubeka. Uyibhakabhaka vele yokuqina from 1983 support Pirates. Yayishaya i-Union United ngiyakhumbula yayishaya ngo-5-1 ngilalele eradweni ngaqala ngizikhathi support Pirates. Mina ngi-Chiefs sisadunguzela but into edlulayo. So ngitshele ngi-interested manje kuma-prizes-ke. Ngiphatha malini bengise kule micimbi yonke if ever ama-prizes besekhona. Nanokuthi-ke regarding lo mcimbi-ke I don't think ukuthi siwathola i-gating. Siwathola kanjani amathikithi besifuna ukuzongena? Amathikithi atholakala e-ATP Pro. Imicimbi ekuzofanele ukhokhe yona igala dinner ne-block party kanye ne-music. Amanye a-free. Amanye a-free. Amanye a-free. Soccer tournament i-free. Goals are-free. Konke nje ku-free konke. Bese kwi-gala dinner i-ticket price u-350. La uzobona uMbuso Khoza no-Sport Poet bese uba no-Felix. So manje kukhona ukuthi ngihlale kwithebuli elinosiya mhlawumbe ama-prizes ayafana bengiyithole ngiba nenhlanhla ngahlala eduze kwasobabhizinisi wase-Push Up Steam. Ama-prize ayafana. Ama-prizes ayafana kwi-galata although bazobakhona lawo bazobe e-reserved for podcast affirmations anatafula le tafula la tafula mhlambe laba welcome lesomabhizinisi kodwa nje sizama ngayo yonke indlela ukuthi sifake. Sifake. Awuyithandisisi i-VIP kakhulu. I-VIP yaspoilana i-VIP ngoba yaspoilana. Mnandi ukuthi uyiqonde i-VIP nje njengoba nathi ama-prizes angolesihlanu awabizi kakhulu uthola i-VIP u-600 nakhona senzele ukuthi uyi-VIP kule VIP uthola ukudla 3-course meal akwayizwaphi bese uhlala kwindawo ecishe isondele kulabo abazobe beperform
kodwa lokho okuphuzwayo uyazithengela wena ngendlela efanayo. Okay. Senzela nje ukuthi iba i-VIP ngokuthi uzodla 3 course meal okuhlukile nakulo munye ongazange alithenge lo thikithi. Bese okunye uzozithengela wena. So lento yenzeka ngoJune siyabonga ngishanje ngalama dates ukuthi 27 mhlawumbe 28 29 ihamba kanjani? Iqala iqala ngomhla 23 la kuba khona i-gospel bese kuba khona i-soccer tournament ngomhla 23 phela kube khona i-fishing. Ngomhla ka-27 ila sokuyiqalathina khona 28 i-block party ne-hiking ngomhla ka-28 as well. Kunina ne-music festival. Akekho umuntu ongakhomodatekile kule festival. Wonke umuntu kuzoba i-major event indlela ngibona ngayo. Kuzoba i-major event wangishilo. No who is who of Poship bazobe khona, and it's a weekend before Durban July. Oh, weekend before Durban July. So nje it's well positioned uzohlala ibe kanje because slogan said sithi u-origin owns the month of June, meaning ukuthi ngoJune asazi ukuthi ama-ithiza awube sogwini. Yeah, singaliphazamisa sibe sesiyayithatha thina ngoJuly, first week of July sekunjalo nje. Hayi no, uyiplane kahle lento kade wayiplana kamnandi, but siyangicabanga ukuthi manje sisengasemaphethelweni. Ngifuna nje kodwa pyramid before sivala ngoba sikhuluma ngento enkulu i-off-ramp experience ukuthi ungibuyisele nje ungithathe nje abanye bathini ema-radioini bathi theatre of the mind, ungithathe nje ngisuka lapha elokishini lami eBlazi ngiya ePorshepstone yile ufana ngiyiphathi cooler box ivumelekile, abalahle awavumelekile, mhlawumbe iy'phuzo ngiyafika ney'phuzo zami azobe zidayisa khona ngingayitholi ukuthi ngihambe ngivinjwa. Hayi suka nje usuke eMlazi kasuyikhululekele uzabela amagita akho nishayela idozeni liyabayishayayo kodwa uphethe nje ikhadi lakho nemali yakho uzofika isipele phambili ngoba into esenzayo sangisama nokusiza nosomabhizinisi ukuthi soke sinebhox store ezobe ngaphakathi. Meaning ukuthi uzokuthenga amabhodlela bazowathola ngaphakathi ama-6 kuzodayisa kanjani izinto. Ufika wena uzikhululekele uzokushaya endleleni kodwa usifika lapha phambili uyazingelela nje because kufanele ukuthi uye-ICC kodwa ehlukile ngoba inebhox store ngaphakathi. Kuyadayiswa but ngeke ngisho ukuthi sekuphelile. Ngeke kuze kwenzeke lokho nje, ngeke kuze kwenzeke. Angifuni ukubamba usiyabona isikhalo sound ngimthemba kakhulu because isound yona impilo yakhe. Ngicabanga ukuthi ngokwesound ungakhathazeki kuzobe kufiwa kakhulu. Izobe libhupha. I-setup i-VIP yonke. Engathi noprofessor ngadlala le ngomethi ngamanil pupi. Ngamanil show nemini khona ngoba ishalo Faye esho ngale ngiyithanda kakhulu, engithanda ngenhliziyo yami yonke. But siyakukhona mhlawumbe usafuna uku-edda, ngicabanga ukuthi u-check lapho u-edde konke ufuna ukukwenza, ungabheka nje kule camera ubatshele nje abantu ngePorshepstone nane-off-ramp event. Engicela nje kubantu from lonke South Africa yonke, asizeni siphuma kwi-weekend sekusiphazamise kakhulu, idlulile manje. Asibuyele iy'mpilo zethu, asidara izinsuku zethu from mhla 23 kuze kushiya mhla 29 asamabombo onke awubheke eSouth Coast, siyo off-ramp, siyo-relaxa and siqhubeke ney'mpilo zethu. Konke kuzobe kuhle, kuzobe ku-safe, umuntu ozophazamiseka. Ezokuphepha injani? Mina ngiyasaba ukuhamba indawo othothi ezokuphepha azikho, ayiqinile. Zinjani ezokuphepha? Ziqinile ezokuphepha, ziqinile ngokwamaphoyisa, ziqinile ngokwabafethu basembonini, ziqinile ngokwabafethu bama-security. So ayekho uzophazamisa umuntu kuyo-friend. So bumnandi kuphela. Bumnandi kuphela. Ohluphayo siyakwazi ukuthi abantu abahluphayo sinabeka amaphara nje eSouth Coast. And I think people must leave their guns at home. Asikho isidingo sethu. Asikho isidingo. We can talk about this. Sizojabula. Asijabulile. Sifuna ukuthusana lapha ngebhanga. Ayidingeki ibhanga. Uyayizwela nje usiyayibeka le ndaba uyayizwela ngoba uyibeka kahle, uyibeka nangolimi lwethu and ya-understandeka. Kushuthi nje ngalezi iy'nsuku azozisho okugcina ngicela ukuthi nje sithathe abangani bethu sigcwalise iy'moto zethu, shaye i-trip nje, take a trip to Porshepstone. Kuzoba mnandi. Mina ngizotshela into eyodwa, kuzoba mnandi.
Bengabanga mnandi futhi first thing in the morning or Monday morning, you give me a call. But into engingakharantela nezobe kumnandi bafethu ihleli imnandi imicimbi e-organizer uSiya Sound. So lo siyazi mhlawumbe sekuphela mhlawumbe 10-12 years manje ngihambela izinto oyi-organizer zihlele zi-tops, and as a result i-project into engithanda ngayo usheshe uyilungiselele inalezi indawo zokuthi nihlale nonke namajita endaweni eyodwa ukuthi angikhohlwa amagama azo but iningi boya lamagate boqala la le ndawo le yokuqala-ke before St. Michael's akhona ney'ndawo zakhona ezinyana even before i-St. Michael's bowungene nje zikhona iy'ndawo zokuhlala nibhukhe nje namajita nibhukhe osisi bamanje abasafani nakuqala manje sebey'phathele iy'moto zabo babe yi-crew bahambe bangene umgwaqo kodwa please remember to regulate in whatever you do. Ngiyazi phela izinto y'ngaba crazy, so wenze sure ukuthi you regulate. Siya elokugcina sengizwile uzosupport i-Chiefs. Yiphi i-favorite music yakho? I-jazz kodwa manje sekuyi-gospel. Sekuyi-gospel. Uthanda muphi umculo we-gospel? Umkhokstead. Udumi, uDumi uyashaya naye. Uyashaya uDumi. Mina ngithandela i-quiet. Ngithandela i-quiet endala mfethu yabo. That's why futhi kuzoba khona uprofessor njani in. Yes. Please be there because I'll be there too. Kuzobe kumnandi. Masingakhohlwa ukuthi futhi subscribe like kuma pages zethu YouTube, subscribe like in Facebook page yethu podcast affirmation wenze sure ukuthi uyasilandela lokugcina siya lithini Sihlangane so esizoba sa coast from mhla 27 kusho mhla 29. Bobona usiboniso dumunye sisingile. Umkhaya wami uzoyinyusa. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. Remember, this episode was proudly brought to you by Party Off Ramp Experience. It's been real, folks.